Ngiyanibingelela nonke, kusewumkhuludumisa lo. Ake ngibonge nje futhi ukuthi nibuyile nizobuka la mavidiyo. Ngithi uNkulunkulu anibusise ngalokho. Ngiyathemba ukuthi khona enikufundayo, nanokuthi futhi niyabhala phansi, ukuze ngelinye ilanga ngeke sazi into zabelungu lezi asikhuluma kuzona, sengisho YouTube lapho. Mhlambe ngelinye ilanga uyovuka kuthiwa awusekho u-YouTube. Seyihambe yonke into ekhona lapha ku-YouTube, usawuthi uyangibheka usangithuli ku-YouTube. Okuyofanele ukuthi ubhale phansi nawe ephepheni okanye ebhukwini lakho, ulokhu ubeka kancane kancane, ngoba nanoma hlampe kuwukuthi awukakafiki kule nkinga le engisuke ngikhuluma ngayo ngaleso sikhathi, kuyokwenzeka ukuthi hlampe ngelinye ilanga noma omunye isihlobo sakho noma osondelene naye abe nale nkinga ukuthi, awu ngiyakhumbula uMkhuludumisa wake wawuthaka umuthi okanje, uthi uyabheka ku-YouTube, mhlawumbe u-YouTube awusekho wayewona. Kanti uma uzovane uvule ibhuku lakho ngaleso sikhathi, ukwazi ukuthaka lowo muthi asizakale loyo oyobe nenkinga ngaleso sikhathi. Angikho lapho kakhulu, ake ngithi uyisangoma okanye uthwasile. Manje ekuthwaseni kwakho kade usakagobela wakho, ayi bewubhula kakhulu mani, bewubhula amaphupho ecacile, yonke into yakho nje ikhanya kahle kukuhle, usekagobela. Kwabe ukuphuma kwakho ekuthwaseni, waphuma izinto zavane zabamnyama, akusaveli ngisho iphupho manje, akwenzeki lutho, kuthulile nje kwasesigodlweni sakho lesi. Hhayi, angingeni muntu impela, kucwebile nje, ngisho uzofuna isiwasho-ke lesi, lutho nje, kuthulile nje kuthe nya. Usuzama ukuthi uyahamba la, mhlawumbe uya kubantu ababonayo, bathi hhayi cha, ikhona into eyenziwe ukugobela wakho engekho yinhle kahle hle, ezama ukunqenda amandla akho okanye ezama ukukuvala. Namhlanje ngizozama ukukusiza wena-ke, wena onaleyo nkinga leyo, ukuze kukwazi ukuthi kuvuleke izinto zakho, wena osola ukuthi wavalwa ngoba izinto bezenzeka usakagobela. Ngoba kuhlukene, angeke uthi uma usakagobela izinto zakho zayivele yingenzeki, wawuvele ungabhuli, wawuvele ungenzi lutho, bese uthi uma usuphumile uthi wavalwa. Uvalwe entweni enini? Ngoba phela awukaze vele wabhula okanye awukaze vele izinto zakho zacaca kahle ngisho usakagobela. Manje akukho ukuthi ungathi uthi wavalwa, kodwa uma ukade ukagobela usebenza, sekufaka nje esigodlweni ugobela usebenza impela, ukubhula abantu bajabule, kodwa wathi usuphumele ngaphandle okanye wathi usuphumile kagobela, kwase kuba mnyama konke. Ilapho-ke la ungacishe usho khona ukuthi hhayi cha, wavalwa. Okanye futhi kuyenzeka uthole ukuthi kunezinto ey'ngenzekanga kahle lesikhathi uphuma ezidala lokho, akona ukuthi nje ukuvalwa kuphela, cha. Ningaze nizonto ogobela benu nithi banivalile, kanti mhlampe kunento ethile engenzekanga kahle lesikhathi uphuma, kodwa-ke abadala kumele bayicacise. Namhlanje ngizokhipha induku-ke enamandla izokucacisela, noma kuthiwa ngabe mhlampe kunento engenzekanga kahle izofika kuwena njengephupho okanye njengesibonakaliso, bazoyiveza amathongo. Uma kuwukuthi wavalwa uzovuleka, izinto zakho zizocaca. Enza kanjena-ke nje ngingaze ngilande kakade, awuthola umuthi obizwa ngokuthi amakhosi akaNcamazi, bese uthola ubhubhubhu, uthole umavula kuvaliwe, uthole iphophoma, uthole umuthi obuzwa ngokuthi unokhungwazibango, uthole umuthi obizwa ngokuthi ukhume, uthole umuthi obizwa ngokuthi iphahla, uthole umuthi obizwa ngokuthi inhlanhla emhlophe, uthole umuthi obizwa ngokuthi uhlunguhlungu, uthole umuthi ekuthiwa umadlozana, uthole uvelabahleke, uthole umkhanyakude, uthole ungqangendlela, uthole umuthi obizwa ngokuthi utshwala bezinyoni, uthole umuthi obizwa ngokuthi utshani bezwe, uthole umuthi obizwa ngokuthi yikhokhelo. Usuwenze njani-ke manje? Usuyayiqoba le mithi okanye uyayihlanganisa yonke le mithi le, usuthole ibhakede, ngabe ibhakede elibovu noma elimhlophe. Usuyawuthatha lo muthi lo, usuyawusoka, ufaka umuthi, ufaka amanzi, uyawuyeka-ke namhlanje. Ngosuku olulandelayo usuwulalile lo muthi, usuwuthola-ke induku yephahla, usuyawuphehla lo muthi, uyakhuluma, uyakhuluma uthi ucela ukuthi kuvuleke zonke into zakho ey'valekile, uthi azivuleke manje. Uma ngabe ugobela wakho wakuvala, ucela ukuthi kuvuleke zonke izinto zakho zibuye, ithongo lakho libuye libuyele kuwena, uphinde wembathe la mandla lawa
okade wanikeziwe ithongo lakho, phehle lapho ukhulume. Wena-ke njengoba nje uyisangoma vele uyinyanga okanye ngalelo gama lelibiza ngalo ngakini, uyazi vele ukuthi uma uphahla ukhambe ukuthi uthini. Ngeke ngilokhu ngaze ngalanda kakade ukuthi word by word ukuthi uzothini. Cha, uyazi wena ukuthi uma uphehla ukhambe uthini, uma ukhuluma ukhambe uyazi wena inkinga yakho ukuthi uvalekile kanje kanje kanje, uzokukhuluma konke lokho la kulolu khamba. Into ozoyenza ngalolu khamba-ke, phalaza-ke, phalaza ugeze for 7 days. Lolu khamba-ke lolu aludingi ukuthi uyalisebenzisa ntambama uyalala okanye wenza ucansi, uyalisebenzisa wenza ucansi. Cha, uma ulusebenzisa lolu khamba lo 7 days lo uzotshela ubaba wakwakho okanye umama wakwakho ukuthi baba okanye mama kunokhambi engilikalile la engilisebenzisayo. Lolu khamba lolu liyahlonishwa. Manje kuzomele ngihlale isikhathi esingango-7 days ngingahlangani okanye ngingalenzi ucansi. Umcele nje kahle, umcele kahle nawe angadikibali, umcele kahle. Uma kuwukuthi mhlawumbe akayizwisisi kahle leyo nto ngaleso sikhathi, uzolinda kancane ungakwenzi lokho ngenkani ngokuthi uthi hhayi mina ngifuna ukulungisa iy'nto zami phela ngeke cha, izinto zakho zingahambi kahle mase kukhona umuntu osekubambela inhliziyo lesikhathi usebenzisa le nto ngoba uzokubambela inhliziyo ukuthi engazi ukuthi leyo le nto ingangalunga lo yenzayo ngoba wena sewumncishe phela into ebalulekile eyisithelo. Manje kumele ukuthi ukuhloniphe lokho mengafuni ngaleso sikhathi umtshele ukuthi hhayi kulungile-ke kusho ukuthi ngizothi uma kuleli sonto okanye kulesi khathi samanje bese hlampe ngibuye ngizame-ke mase-right, ngicela ukuzwa ngawe uma ngabe usu-right-ke ngizobe sengiyakwenza bese uyakwenza-ke lokho. Uma kuwukuthi uy'hlalela wedwa-ke hhayi-ke vele-ke iwini eyakho. Thatha umuthi usebenzise nje for 7 days wonke. Uzothi ungakapheli vele kwalowo 7 days azofika amaphupho kuwena. Amaphupho azokucacisela indlela, azobe ekukhombisa indlela, azosho amaphupho ukuthi ikuphi okufanele ukwenze uma ngabe kuwukuthi khona okufanele ukwenze. Uma kuwukuthi akukho okufanele ukwenze, izinto zakho zizoy'vulekela automatically. Uzobona izinto zakho sey'qala ziy'cacela zona, kodwa uma ngabe kuwukuthi khona into ekufanele uyenze hlampe isikweletu, izovela kusibonakalisa ukuthi cha, awukwenzanga ukuthi nokuthi mhlampe ngasikhathi uphuma noma ugobela wakho khona into angayenzanga kahle lesikhathi uphuma. Bese ulungisa leyo nto-ke izinto zakho-ke bese y'vuleka kahle-ke. Kodwa nje uma kuwukuthi nje awukweleti gobela akukho lutho nje angalenzanga kahle, izinto zakho zizoy'vulekela zona automatically. Kuzosenzekela nje izinto zakho uy'bone zicaca emva kwalowo 7 days nje usuqede lo muthi ubone y'caca izinto. Noma kuthiwa bengingasafoni siguli lutho nje uzoqala ayifone iguli. Ngisho kade mhlampe umnikeza umuthi wathatha imali okanye wathatha umuthi wahamba wangayibuyisa imali, uzomuzwa esekufonela naye sethi cha, hhayi ngithi ake ngipheshe laphaya ngoba hhayi wangisiza. Uzobona nje izinto zizocaca. Ake ngibonge nje kakhulu ngithi uNkulunkulu anibusise aniphe amandla niphumele konke enikufisayo.